abantu abaningi bavele bezwa kuthiwa khona inyosi umdletshe. Abanye abazi nokuthi induna yengonyama. Bezwa kuthiwa khona inyosi umdletshe, bebona ake ngisebenze nje igama lithi babone lo baba ukuthi makuzoqhamuka ingonyama, bambone sesho iy'bongo bengazi ukuthi Ma isigqabo sakho singaqinile siyoyiphumela ephaketheni siwe phansi sidonswa intelezi. Abantu bakwaZulu babe nesayensi ejulileyo lena thina esayilahla yeyihlahla ngoba babekwazi ukufunda izihlahla bekwazi ukufunda iy'lwane. Kwakuthi esithile sizala ngasikhathi sini kwakubalulekile isihlahla esithile siqhakaza ngasikhathi sini. Jono sishongeni udlulise ushisa Jono Inobo Heritage TV zibuya inhlazano. nina besilo nabenkashana kaMlize Phuzu Mlaza ngameva. Sila esigodlweni kwaCeza, angihambi ngedwa, ngihamba nenyosi umdletshe. Iphinde futhi abe induna yengonyama khona kulomuzi wasegazini kwaCeza. Sizohlala nani-ke kulolu hlelo lethu oluthi zibuya inhlazane, lapho sonethulela khona izinto ezithitanye nempela siqu. Njengoba inyosi umdletshe sonke siyazi ukuthi injulalwazi yena muntu osinikeza umlando omkhulu ngemvelaphi yethu thina njengamaZulu. Aswethamele-ke kuleli qophelo noma kulesi sigaba bengifisa ukuthi ngethule phakathi kwenu inyosi yesilo, inyosi umdletshe, wena kaMsushwana, wena kaMavukefile. Nabezithi Sindazo. angithokoze nami umntwana njengoba esezithulile wachaza nanokuthi sikuphi. Nami-ke ngilo mfana wasemdletsheni, ubaba ambiza ngokuthi ubuzetsheni Mdletshe. Ngilapha-ke nami ukuzonanela kulokhu umntwana asekubalulile, ikakhulukazi ngemvelaphi yobukhosi kanye nesizwe samaZulu. Ongenye yezinto ebalulekile mhlawumbe igcawu ey'fana nalezi ukuba abaseNdlunkulu bebeshesha ukubona izinto. Ngabe kade uhlelo njengalolu okuthiwa zibuya inhlazane kade lwaqala luqhubeka, olungegcine ngami nje kuphela kodwa zonke izazi zakwaZulu nangesibongo nangey'bongo. Bekungakuhle mhlawumbe zihambe kwethekelwa kuzo ngisho abangomama, ngisho abayindlunkulu, kube khona abakudlulisa esizweni, abakubonile nabakwaziyo. Nabesilo, ngiyathokoza. Msindazwe, njengomunye wezinqolobane zesizwe oqukethe umlando owumongo kaZulu, sikulesi sigodlo nje ilapho inhliziyo kaZulu eyachuma khona ngoba ephakathi kokufa nokuphila. Kodwa ngiyafisa Msindazwe ukuthi mhlambe kumbukele ekhaya bese imcacisela ukuthi uma kuthiwa zibuya inhlazane kukhulunywa ngani, yini yona leyo kukhulunywa ngayo. Ngicabanga ukuthi mhlambe ukubuya kwey'nkomo inhlazane kungachazwa ngey'ndlela ey'ningi, kodwa engaphezu kwazo zonke eyokuthi kusuke kuyisikhathi sawo wonke umuntu ukusondela, ngoba phela uma ibuya inhlazane nje kufanele kube khona novimba amankonyane angayi konina kungabe kusasengwa phela kuze kuthiwe ibuya inhlazane, ngoba kulindelwe khona ukuthi kuzawuba nobisi. Ey'buya nalo phela bey'phuma ekuseni-ke zaklhaba zeluswe yileyo nsizwa nayo eyaziyo ukuthi ma ey'fakela yayifaka la ziyobuya yisuthe, ngoba phela ukuze inkomo yehlise kahle kufanele isuthe. Inhlazane-ke isikhathi ngesimanje siya khona la o-10:30 kuya ku-11 zibuya inhlazane-ke lapho impela. Awu ileyo isiyitholelayo ibele, usuyayibona nje nawe ukuthi awu ngisho seyizwakala-ke seyikhayima
kwakuba kuhle nje kube nekhaya imayo uzwise ibonga indoda Awu. lezo ibongo eyibonga ngazo. Kwakumnandi-ke konke lokho. Wawuke uzwe ngenye lapha kwelakithi insizwa ithi, hawu Govozile Ndimaze okhulu. Kwahlezi kabalimi nje bethi ngibukwethekela. umelikazi-ke umntwana ungizalayo umntwana umelikazi yena wayethi angizona makhelwane ngathi ngilanda ukulunga kanti ngilandela ukuhlupheka. Kukhona inkomazi eyayijoli ngehloba ikhayima kakhulu okuthiwa umaqhwisha. Phela zayifika ezinye zifika seziyisenga zona. Mangabe isenga umfana ayi amankonyane ayokudla ngoba wayehluleka umfana ukuyisenga. Nalapha-ke njengoba sithi kuyinhlazane embukeli ayisengwa wula umfana ayisengwa ingwevu endala impela ekade wasibona umsindazwe. Msindazwe mhlawumbe masingena nje eqhulwini esifisa sikubheke namhlanje ukuthi abantu abaningi bavele bezwa kuthiwa khona inyosi umdletshe. Abanye abazi nokuthi induna yengonyama. Bezwa kuthiwa khona inyosi umdletshe bebona ake ngisebenze nje igama ethi babone lo baba ukuthi makuzoqhamuka ingonyama bambone sesho ibongo bengazi ukuthi ukwazi kanjani ukuthi ashinte njengale bengamazi naye ukuthi ubani usukaphi kanjani. Mhlambe njengoba abantu bezalwa ngokuhlukana igodi ngegodi, uma sibuka nje sijula siya emdletsheni siyobheka ubaba ubuzetsheni Mkhohliseni Mdletshe singathi ungomane ubani wena kaMsushwana? Ngicabanga ukuthi umntwana njengoba esewabalulile amagama ami kodwa okukhulu mhlawumbe umuntu angakusho ngingakugcizelela nje ukuthi ukuzalwa soli kwethu insizwa eyayibizwa ngoSombila igama likayise kungudla kudelwa. Kukho konke eyayigxilise emqondweni yethu kwakuyikunakelela umlando wekhaya nomlando wasendlunkulu. Sindazwe. Ngawo-ke umsebenzi lo wasendlunkulu ngawufunda ekhaya lapho engizalwa khona kuye ubaba ongizalayo. Nabo kubuduna lobu busuka kuye umkhulu buze kubaba. Nami-ke ngazoba nenhlanhla ukuthi ingonyama ethukisa ikusho lokho. Kodwa-ke kulo msebenzi wokubonga kujulile-ke wona ngoba kushuthi umsebenzi nje wakhona emdletsheni kusukela sisekwamthethwa ebukhosini bakhona kwaze kwazoba sebukhosini bakwaZulu ngoba kufanele baqonde abantu ukuthi undunankulu wokuqala ubukhosi bakwaZulu ungomane wasemdletsheni. Akwenziwanga yimi-ke lokho ingoba ungomane kuyena inkosi uDingiswayo yathi akakhulise ilembe. Walikhulisa-ke waze waliqhuba esezolibeka ebukhosini bakwaZulu ngokuyalelwa inkosi uDingiswayo wakwenza lokho. Isihlezi ingonyamshaka yathi-ke cha ungomane kuzawuba uyena ndunankulu wezwe lakwaZulu wombuso wobukhosi bakwaZulu. Kukhona ubukhosi bakwaZulu ukhona umbuso. Umbuso wakhiwe ingonyamshaka. Ngale kwengonyamshaka wawungekho umbuso wobukhosi bakwaZulu. Nobukhosi bakwaZulu kwakubukhosi nje bulingana nobunye kodwa wahlanganisa zonke izizwe bonke ubukhosi wabenza isizwe sisodwa samaZulu ingonyama ushaka. Lokho umuntu-ke mayesuke-ke ekubuka uyawubona ukuthi shuthi kukhona okuthile okwakubekwe uNkulunkulu kwabasemdletsheni nabo abakwaZulu kanye nabakwamthethwa ukuze kwakheke umbuso omkhulu kangaka. Engibabaza-ke nami amandla kaNkulunkulu ungazaza nokuthi ngangingubani owayetheni ukuba ngize ngibalwe engxenyeni yomlando wobukhosi bakwaZulu ongekho ngaphansi kwawo Ngomane, oMfusi, oMsushwana, oMavukefile nabanye abaningi amaqhawe asendlunkulu. Ake ngibeke ngigcine lapho maphela. Msindazwe ubalula amagama amakhulu uma ubalula ungomane emlandweni nje wakwaZulu akekho ongeke azi ukuthi ungomane ungongakanani. Uyisizukulwane lapho ubala uMsushwana ubala uMavukefile. Bengithi
ngenza nje ucwaningo olufishane ngamaqhawe eyibongo nje ake agqama ekubunjweni ekwakhiweni kombuso wakwaZulu. Ngithola igama la isibongo sakwaMdletshe noma saseMdletsheni sivela kaningi, cishe abakwendulelayo labo msindazwe, kodwa manje nakho sinawe namhlanje, nawe ngomliba wabo lobo. Mhlambe singathi uma sicacisela umbukeli nje ekhaya, ikhona yini into engathi ngekhethekileyo ethinta umuzi waseMdletsheni neNdlunkulu, ngoba kuzo zonke izinto ezithinta umbuso alikwazi ukusala ngaphandle igama laseMdletsheni. Nakuba kuyaye kuthiwe umuntu mhlawumbe ungesine uyishayela ihlo, Sindazwe. kodwa lokhu engade ngikusho ngiyazi ukuthi ingonyama esingabanga bahle thina kuyo ingonyama yaseMgungundlovu, ingonyama uDingane. Futhi-ke yayi nakho ukuthi abaseMdletsheni njengoba kwaba yibona babemise ingonyama uShaka, kungenzeka ukuba kungabi kuhle nje yagcina ibulewe inkosana kaNgoma. Kodwa ke ngizama ukuya kukho laphana eMlambongwenya kwabo wengonyama uMpande induna yasegcekeni eyayisenga inkomo kwakungumfusi waseMdletsheni. Uyo kwathi mase kuqhabuka ihoda kwaZulu sebenquma ukumbulala umntwana uMpande nezingane zakhe, kwaba nguye umfusi owayexhumana noNzobo kanye noNdunankulu uNdlela kaSompisi, bemtshena ngoba kwakukhona babekubuka ukuthi ukuphela uma ngabulawa umntwana uMpande kanye nezingane zakhe kube kusho ukuthi kuphelile ngombuso wobukhosi bakwaZulu. Uma nje kuthiwa kwaqhabuka igodi, umfusi owayakhe igula elikhulu elingangegobongo elalivulwe nje elimbobo enkulu lidamelwe ethiwa njalo mayibuya inhlazane likhisha umlaza Ngompotshozelo. yebo, laze lagcwala nje amasi nje odwa. Okwathi-ke mhla-ke sekuthiwa-ke emva kokuthi alethelwe inkomo ezilishumi umntwana uMpande, wathiwa mayezile ukuzoyibonga uyobulawa, futhi uma engesanga ukuzoyibonga uyophakelwa impi. Yilelo gula-ke elafakwa isigxobo eside sathi kwayinsizwa yalibeka ehlombe nangemuva kuhanjwa nalo, kwathi lapho kuphunyulwa khona kwakukhiwa nje amasi angasadingi incaba, ayesekheshulwa nje akheshulwa, kunikezwe ingane kudliwe kuqhutshekwe. Ngakho-ke yilokho okwenza-ke ukuthi ma inkosi uMpande sekuyiyo esithatha ubukhosi, ibisimnika leli yazwe-ke elilaphayana eNhlwathi lapha abaseMdletsheni bekhona. Uye-ke futhi umfusi ozale umsushwana, njengoba kuthiwa nje umsushwana kaMfusi, imboza elaliyintanga yasisilo sasondini ngokukhula kwabo. Esimangalayo-ke ukuthi konke lokho kwakusawulandela umlibo waseMdletsheni njengoba umntwana ekade esho maningi amaqhawe kwethu, kodwa kwakuba khona labo abavelelayo ngokuba babesekhaleni mhlambe lokuphatha okuthile. Mbukeli ekhaya, ubukela Inkinobho Heritage TV, Zibuye Inhlazane neNyosi Mdletshe noMntwana Inkinobho. Wena kaMsushwana, siyabona futhi ukuthi abaseMdletsheni babuye belekelele kakhulu ngokwazi amakhambi asizayo uma ngabe kunezimo ezithile noma kunesimo sempi noma kukhona isimo sokufa okuthile. Mhlambe umsindazwe angasithatha sibeke. Noma ngelulu ukukhuluma ezasemsamo kodwa umuntu angakusho nje ukuthi phela njengoba sisukela kuyo uNgomane, awungeke uphathe inkosi ungekho ukuthi uphulaza wenze njani kulale kucheliwe ukuze abathakathi babambeke. Yaqhubeka-ke leyo nto lezi ilokhu ikhona ngoba kuyezwakala nakumkhulu uma efile ukuthi kwake kwathi sekuyingonyama uSolomon sekuyabaphume inqina kufike kulimala umuntu, kwabonakala ukuthi akusalungile khona sebonakele. Kwaseke kwakhona-ke bathi hhayi ake kuyiwe kuyo le nsizwa endala uma efikani uyazazi intelezi. Bathi-ke wayihlanganisa-ke intelezi-ke wase
kuthiwa impi kayipheleleke esibayeni futhi-ke wayeyifaza kanye neshoba lenkonkoni kuthiwe vala, uyakwazi ukuvala. Aphinde athi nithi angivale lusuthu na, athi vala, uyakwazi ukuvala. Emva kwalokho ayibange impi njalo inqina usathi mayiphumele ufe umuntu okhomba ukuthi isiko lokuvala wayelazi ukuthi intelezi ebophayo yile, ngoba iy'ntelezi zihlukene. Kukhona eyempi eyokuthi abantu nje mabengena la basukwe uhlevane ukuba bangalwa ngisho kuthiwa niyakhuza. Kukhona ebathobisayo noma ngathiwa ubuze nje ukuthi ubani mangimbona nje ngiyomthela othulini. Hayi mayesicheliwe lapha kuphele konke obukucabanga uyokukhumbula ngakusasa. Mayisigqabo sakho singaqinile siyoyiphumela ephaketheni siwe phansi sidonswa intelezi. Abantu bakwaZulu babe nesayensi ejulileyo lena thina esayilahla eyihlahla, ngoba babekwazi ukufunda izihlahla, bekwazi ukufunda iy'lwane. Kwakuthe esithile sizala ngasikhathi sini, kwakubalulekile. Isihlahla esithile siqhakaza ngasikhathi sini, isihlahla esithile asiwohloki ubusika nehlobo. Yonke leyo nto babeyazi ukuthi-ke makunje simele ukuthi lesi simele ihlobo, lesi asimelani nehlobo, lesi asimelani nobusika, kanjalo kanjalo. Kwakuyinto ejulile leyo ababeyenza beyilandela abantu bakwaZulu. Wena ngasembathwa buhlalo obomvu obungamembathwa umuntu kwaZulu, membathwa umfusi kuphela, lo kade ukhuluma ngawo Msindazi. Mhlambe awusithathe usibeke-ke wena kaMsushwana ukuthi ufika kanjani-ke esigodlweni? Hawu, indlela ende leyo, kodwa-ke phela ayinde kangako. Ubaba ngokulandela izwi likayise waba mkhuluma ngefalaza abathi wathi-ke uma izwe lakwaZulu lisabiza iNgonyama uDinuzulu, owakhe umndeni awubokhonza endlini. Baqhubeka-ke obaba bezinsizwa ezine noma umkhulu engasekho, bazisa into yasendlunkulu. Angangokuthi nje kuwumntwana uBhovu oqabula iketanga okwaba nomntwana wayogana le kwaNzima, okwafanele ukuthi kubalwe imizi okufanele angene kuyo ezocimela. Kwathi uyoqala empangisweni kwaZondo, abeseza koMavukefile, abeseya eMgangato emzini womntwana omkhulu waseMgangato. Kwaba kanjalo. Wafika-ke lapha kobaba, wakhona ukuba olama omdala wakhipha inkomo ecimelisa umntwana weNgonyama. Okwathi-ke ma sekuthwelwe sekufikwa le uBhovu oqabula iketanga esethi ungaphi umfana, esethi ngasemdletsheni. Kuphi? koMavukefile. Hawu, mzukulu kaMavukefile, thina bakaDinizulu ukuba wayengekho uMavukefile ngabe kasikho. Welula isandla uBhovu oqabula iketanga wamqhawula. Wayesethi-ke kabofike acele obaba beze kuye. Baya kobaba, wafike wathi kumntwana omkhulu uBhovu oqabula iketanga ehlezi ehlane, wathi-ke ngicela ukuthi bekhona ingane lapha ekhaya yasemdletsheni eyokhulela lapha. Babuya kobaba baphulaza, kwathi lo baba emqoka, gcine ngazathi ubaba uyomfunela iy'mpahla zokugqoka, kwagcine engasabuya ngakwe ubaba eThekwini wayehlalela khona. Kodwa kubaba kozalayo ma ayeyendlunkulu, ngoba kusukela ngo-1925 ehambe eya eShowe, hanjwa ngenyawo uqala ukuhlangana amaNgisi noZulu lokhu kwehlukana esandlwana. Wayehamba nomkhulu ubaba, wazi waba ngisihlangu sezwa mkhosi sasuka. Akubangabikho umkhosi kubaba ayehambe exoxelwa ngosizwa, wayehamba ngenyawo ngisho kuyiwa kwaNongoma efuna ukuyilalela lokushiwo iNgonyama. Wagcina-ke nathi-ke esithatha ngabanye nabadala nje kunami, wabathatha ehamba nabo. Kwase kuzothi-ke mase kukimi-ke nami wangithatha mhla kuphuma umntwana oNhlahle eyogana. Kuseyingonyama endala ngahamba nobaba-ke ngaqala ukuyongena esigodlweni kwaKhetho Mthandayo, kwaku-1967. Kuningi okwabe-ke sekwenzeka-ke ukuze-ke nami-ke ngiphumula lapho uphinde ubuze
omunye umbuzo ngisazoya-ke siqala-ke nokuthi sekungene lokhu kokubonga ukuthi kuqala nini-ke khona. Nina besilo sakithi, nina bendlela mithi yamakhosi, edla kwezindi ihlahla. Siyathokoza kakhulu njengoba nisasilandela ngihlezi-ke nengweve endala inyosi umsindazwe esibeka nje ukusuka nokuhlala njengoba sazi ukuthi inqolobane ehamba ngezinyawo, inqolobane yesizwe, uphethe umlando esiwudingayo njengamaZulu, uphethe umlando oqagula ukuba thina njengoZulu sisukaphi, okumele-ke masimlandele nasenkundleni zokuxhumana sikwazi ukuthi sikwazi ukuthola lonke ulwazi oludingekalayo. Kodwa-ke ngaphezu kwalokho-ke Msindazwe siyabona kwesinye isikhathi iy'khathi ey'ningi uma kukhona umuntu ekhaya ozelwe enento ethile aphathiswe yona, mhlambe ke kuqale qondani naye, mhlambe kuqale kuphuntshwe noma kuthubulwe eceleni ebese kugcineni kuhlonzeka ukuthi cha okuyena yena ofanele noma ufanelwe yilokhu yilo. Mhlambe-ke sifika kulesi sigaba ke engasatholakali lo omunye bengazothi uyalungiselela ukuthi uyena ozofanele enze umsebenzi Umsindazwe awenzayo njengamanje. Uma sekufanele sekuhlonzekiwe-ke manje ekhaya ukuthi usehlonziwe lo fanele, iqala kanjani-ke indaba ekhaya uma ngabe okwamsushwane ngasibekela nje ukuthi ngoba esikhathini esiningi uma ngabe uzoqala into kukhona abangasuke bengayiboni kahle nabasuke bengaqondi ukuthi ubaba wayetheni noma ubaba mkhulu wayetheni, kufanele okumgomo kufanele siwulandele thina njengezizukulwane ey'landelayo kanjalo kanjalo. Mhlambe kwaba isimo sabanjani ekhaya uma ngabe Umsindazwe sekufanele athathwe njengomnikelo okuyokhonza endlunkulu yakwaZulu. Angibeke ngokuthi Mageba akubanga ukuthi mhlawumbe kuya kuhlosiwe ukuthi kwenzeke, kodwa kwenzeka sasimangaliso ngoba naye ubaba uze waya ngokubona muva ukuthi kusho ukuthi kanti sekube ubizo kulo. Ngoba uqala kwami nje ukulalela kubongwa obaba bekuthi makuzongena abantwana ekhaya bawabonga amakhosi phambi koba bayobingelela abantwana benkosi. Kwagcina-ke kwakhona-ke unyaka engicabanga ukuthi lapha ko-64 mhlawumbe iNgonyama yafika ekhaya lapha engizalwa khona. Msindazwe Yafika nje khwalala, ubaba-ke washaya icilongo, iy'nsizwa zaphelela lapha ekhaya. Awu iNgonyama mangathi kukhona abantu abasabizwa ngecilongo, kwabulawa inkomo khona ebusuku. Yayithi iNgonyama cha endala uphusha ukukhala, yathi-ke sengiyawu-ke ngiyokhetha nje usuku ngengizobona laba bantu abasabizwa ngecilongo, kusathi induna mayishaya icilongo baphelela abantu ebusuku. Yabuya-ke nangempela-ke lwanqunywa usuku, yafika kungoLwesibili, yalala ekhaya ngoLwesibili ebusuku, yalala ekhaya ubusuku bangoLwesithathu, yazokhululeka isihamba ngoLwesine. Kwaphelela uZulu wonke lapha ekhaya eMdletshe. Lapha-ke obaba abathathu ongizalayo nobaba omdala nobaba omncane babebonga khona amakhosi kuthatha ukusa kuze kuyophuma ilanga. Babonga amakhosi sekungena ibutho libuya kotheza lapha emahlathini. Ngayithanda-ke leyo nto kakhulu. Uya nami nje lapha eNdlunkulu senginakho lokho, kangangokuthi konke okunye mina ngikunaka nje ugwala entathana kusebonga amathambo kwalo. Ngamuzwa nje uhlamvu engalibambayo, wena kaSibasandleleni ngezabemukayo nezabahleziyo, bathi abahleziyo khona bayosala besokhelana umlilo. Uhlamvu lwey'bongo zeNgonyama umpande masekuya lokhu. Ubaba-ke wagcina sengithuma kuphuma umntwana uThembi eyogana sekuyingonyama-ke le kodwa. Make befika laphayana uDlamini ukhona inyosi, wayenesifo-ke sokuthi abuye ayishayele kakhulu lapha
inkambeni zikafana uzalwazana iphenje face makehla cofela le ke manje sekuthathwa ihubo kwaze kongenwe esibayeni uGwala wayesasebenza eThekwini vele kwakuyoganiswa embumbulu eyoficwa ngakhona uDlamini wanyikizwa waze wayeka umsobe kade mamohloyi ngoba ke ngonyama yayisikingizwe ukuthi kukhona engeke ukuthi hayi yayithi akucingwe mina ngacingwa sindazi ngathi nyengene yathi bonga amakhosi ngavele ke mina ngaqala ngabonga amakhosi ke nje ngokulandelana kwawo onke ngaze phewuthi qale lapho ukuthi bese ngena endlulu ke okuningi kokwabe sekuqhubeka ke insuku nensuku kodwa okunye ke ngicabanga ukuthi kwaba namandla amakhulu kwaba ukuthi maya kwaDukuza ngo1976 ihambe nami ngoba kwawuvaliwe ukuthi ungabikho aba-ke inyosi eyahamba nayo lapho ekwathi ngibonga emvubayo yayisithi-ke umqhweba ngasondela kuyathi-ke izawucela ukuthi mase ngibonge siqedile ngibonge inkosi uShaka bese ngicela ukuthi lo liyadlama liqhubeke egoli aluphelelwe ibhelu lezo kwakubulawa kuzo ingane zesikole ezazinqaba ukufunda ngesibhuku ngenza lokho-ke 1976 kusho ukuthi-ke nalapho kwakukhona-ke amandla engizothi ngawathatha lapho kulele khona uNodumehlezi kaMenzi ngoba inkosi uZwelibanzi yakwaNzuza eMthunzini bathi uma seqeda ukubonga ke mfana ungaseweca lapha sohleka ngomuntu kusukela lapho-ke eqhubeka-ke ukusebenza kwami kwaze kuthanda ubani omehlukanyana-ke ukuthi kimi tshwala abukho imisebenzi yasendlunkulu kuyenziwe ngesikhathi ongesilindele manje uma uzofika ukuthi usuthe ukudla sezukwazi ukumela impela ukubika endlunkulu masithe nje bika ukuthi kufanele ukubike ngokuzophelele cabanga ukuthi-ke yilokho kwenza ngase bangazathi namagalelo yini mhlawumbe ehlukile cha bekihlukile kwaba inhlonipho zilimazi kangako ngophuzo ngakona kufanele ukuthi ukuhloniphe ngoba nje kushekhaya kukuthi noma abake babonga uyadiyazela nje uphuzo utshwala ngoba phela kufanele ubahloniphe kangakanani kubonga amakhosi. Ake sibambe lapho kwamanje wena kaMsushwana sibonga kakhulu umlaleli mbukeli ekhaya zibuye inhlazane ngishilo wena ngathi ke asengawuli umfana sengwa ingwevu nje endala isikwazi nokubona inkomo mayisifihla ngoba kuyenzeka msindazwe uthola ukuthi isiqhala lesi siyafihla nje uthi bese sivele sifihla ubisi lisekhona ukuze yehlise mangabe sehlise lithola. Ake sibambe lapho ke sobe sibuye eselapho kodwa umntwana akusona isiqhala esifihlayo sengwakazi phela efihlayo isiqhala vele sike singenalo umlungisi manje nisengakwazi phela efihlayo uthi nje ungasusa inkonyane yayo ubisi ubamba ubisi usiyokuchokulula unakali ngabuyisela inkonyane iludedele ubona inkonyane isigimfisa ngisho uthi uyabuyela ubuchule benkomo izigcina ishawa eshayela ubisi lwayo nabesweni Jono sishongeki utulise usikisa Jono Inobo Heritage TV zibuye inhlazane.